It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 7 minutes before Bongani Mtolo, Slilanga and Gabriel Sithole. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Mabanga sengiyavala before you start your morning. Ngicela ukukhuluma nawe lamazambalo bese uyaphuma uye emsebenzini uqala usuku lwakho. Ngifuna ukuthi what you are going through is just a preparation for where you are going to. Lezinto odlula kuzona manje zikulungiselela la uyakhona ngoba kunohambo uNkulunkulu akakubeke kulona, kune destiny uNkulunkulu afuna ukukhambisa kuyona bese uyofika la uyakhona. Ngakho izinto zodlula kuzona manje nezinto zobhekana nazo manje zingama preparations ala uyakhona. Ngicela uyibambe lento ukuthi ma uNkulunkulu ezokuyisa endaweni ethile akavela akususe bese kubeka endaweni ethile, kodwa before akufikise lapha akafuna ukukufikisa khona ukudlulisa through the processes, akudlulise through the preparations, akudlulise through the training centers and training grounds. Ngakho izinto odlula kuzona njengamanje zikulungiselela uhambo lwakho, zikulungiselela ubizo lwakho, zikulungiselela indawo engcono uNkulunkulu akakubizele kuyona. Ngakho ma uyithola kunezinto ezingahambi kahle empilweni yakhe ezenzeka khona, uNkulunkulu ubhizi uyakupruna. Ngesikhathi ekulungisa ususa nezinye izinto ezingadingeki la uyakhona. Ngakho uzohlehlisa abantu abathile ngoba badingeki la uyakhona. Uzokwenza ukuthi usukelwe izinto ezithile ngoba ayidingakali la uyakhona. Ngakho what you are going through at the moment, it's just the preparation of where you are going to. Ungakhali mawubona kunabantu abathile abasukayo empilweni yakho. God is busy preparing you. uNkulunkulu busy is pruning you ukuze ube yilento kayifunayo mase ufike kule level akafuna ube kuyona. Kwesinye isikhathi mawusalungiswa kuba sengathi uyabulawa, kube sengathi uyaqedwa kanti awuqedwa. You are being pruned for the right cause. Uyalungiselela okungcono. Ungaze uyitshele ukuthi uyahlushwa, hayi ngoba uhlushwa, kodwa khona into uNkulunkulu akayilungisayo. God is molding you. God is reshaping you for the better. Ufuna uye endaweni engcono. No Jesu before aqala ministry yakhe, he had to go via the desert. Wamphoqa ukuthi adlule ehlane. Wangadla for 40 days and 40 nights. Wangathi uyabulawa kanti akabulawa. He's being prepared for where he was going to. Wayelungiselelwa la akaya khona. Even no Davido watshela ukuthi uzoba inkosi. Wathi masetsheliwe wangahlala esihlalweni, ukunalokho wavukela abafowabo bamzonda, wayelusa izimvu eyedwa, walwa namabhele nezingonyama eyedwa. Hayi ngoba wayesebulawa, kodwa uNkulunkulu wayebhizi emlungiselela la akaya khona ngoba le level akaya kuyo imdinga ukuthi edlule kuyi-training, imdinga ukuthi edlule nakuyi-rejection, imdinga ukuthi edlule nasekuqanjeleni amanga. Hayi ngoba engafunwa, kodwa i-preparation. Uyalungiswa ngoba khona lapho kumele aye khona. Lezinto oyibonayo kunabantu abashiya izinto kuwena, it's preparation. Ayimnandi kuba ukuba prepared, kodwa i-final product imnandi. Yabona makuzobhakwa ikhekhe lomshado nekhekhe le-birthday, kuhlanganiswa izinto ezingemnandi, kuthathwa amafutha amafutha mawadluwe ewodwa, kuthathwa baking powder kuhlanganiswe namaqanda kubi mawukudla ukodwa, kodwa uNkulunkulu mix it up, akuhlanganise bese kuphuma the final product. Mase kudliwa ungaphiki ukuthi bekufakwa nosawoti namaqanda afakwa konke lapha phakathi. What you are going through, it's just the preparation of where you are going to. Uzofika la uyakhona, and masufikile uzobona ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nalabo ababiziwe ngegama lakhe. My name is